Hey, sanibonani South Africa. Sekunjalo ke lento iyaqhubeka isaqala manje iyaqhubeka iyagqilaza. Igqilaza impela ke kakhulu manje ke online lento sivele yalinda ukuthi ke manje isiyongena endizeni okugcina siyahamba siye ekhaya lento. Iyogqilaza kunjalo nje bafowethu kunjalo. Sizothi welcome back to South Africa Professor 3 second. Injalo lento sibabamba ngo-online sibabeke phezulu ku-touchline touchline online njengamanje ku-online lento umsakazo uthini lapho ngiyayibona nami sasho njalo uthi kuphela nje kuphela kufuneka ulimi uliqine mawusho lento uyisho kahle uthi ilaza online ayi ngiyibonile inkabi yami bibaphethe Josepha ibuye ihlalweni Josepha no David angazi noma basekhona nabantu abazositshela ukuthi ezulwini kunjani ngibone ngathi khona lapha bekhona umngane wami ezulwini ngoba ubagqilaze bazi bathi Jesu uvukile hayi basho njalo impela phambi kwami ngithi mina bengikhuluma naye online izinto bezenzeka online angithi uyabona kusebenza abafana bovandla ngiyakutshela abafana bovandla abantu bazokona izwe kanti bazolungisa yebo umshikashika indaba isoqansini indumandumane edume ezizweni wo sivele yaduma kwelikude ke manje yaduma phesheya isezukuduma ezizweni isigibele ngisho i-online airways online kuphela yabo ya online lento ihamba phezulu manje uyabona manje biphethe amakholo amakhulu okuhlatshwa ngegama lika Jesu inkabi yami kade ikhona yazi yafika nethuna lakhe yakhona endongeni zeJerusalema ezinhle zeJerikho indonga ibibambe ngezandla hamba nobuka lapha nezintweni zethu zokuxhumana indonga zeJerikho abathi abantu bakholela ukuthi bayobona indonga zeJerikho cha amanga sengiyazi ngeke baye phesheya kuyibona bayofa nje baye kwela kubo kubantu bakubo la ngineshow manje sengineshow injalo nje mawuthandaza uNkulunkulu nidibane naye online uhlangane phezulu noNkulunkulu online ubambe spiritual ngesingisi uzwile kuthi uJesu abelungu laba balapha kubo kaJesu bathi uJesu wafa waseshintsha ubuso banjani manje kushuthi phela wathi mesebulewe kwase kuthiwa ke akashintsha ubuso ngoba kwase kufanele ukuthi avuke phela yabona uyabona namhlanje impela usevukile uJesu lobebemusho lapha uvuswe u3 second nkwanyana yes umlando lokho hayi akekho phela umprofeti owake wenza nje ngisho nasemadaleni akekho wayofika eJerusalem wayofika eJerikho wayofika eJudiya wahlonishwa amaJuda obhebhenene beyintsheba abalingana nalesi sisu sami ngiyithini lento ungangiphani ufafablani ungangiphani hayi ufafablani ubona ukuthi awunkulunkulu wakho uNkulunkulu ungangiphani calibre 16 250 calibre 16 uhambe yogugula